Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu osezulwini. Izwilenkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje. Izwilenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba ishunyayezwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu, kuma-mobile devices enu eniwaphathayo, kuma-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma-app stores kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa ngayo nanjengoba ishunyayezwa. Umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laphikiswa umuntu ngemfundiso edukisayo enguKristu uyinkosi nomsindisi. Imfundiso esiyiphethe inguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sizocela ke kubo bonke abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuba bathathe imininingwane oyilalele njengama oyibonayo escreenini mawubukele. Nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela okumele uhambe ngayo kule ndlela yokukholwa esikuyo. Nalabo abanofakazi inkosi uJesu Kristu isiknikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzindlebe zonke eziyimisele ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho. uNkulunkulu evumile eyithinta inhliziyo yakho ekuphe isibindi sokuba ubufakazi onabo ubudlulisele kithina ukuze sizobudlulisela kwizindlebe zabo bonke abazalwane abayimisele ukuqiniseka ngobufakazi bakho kule ndlela yokukholwa esikuyo. Bazalwane, ngizoshiya nabalaleli imininingwane la sizokwazi ukuxhumana khona. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ubukele ulalele ukuba ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini umoya ongcwele ngemibhalo yonke efundiswayo njengoba konke okufundiswayo kufakazelwa umoya ongcwele uJesu Kristu ethembakele oyizwi elishunyayelwayo iBhayibheli. Bazalwane, sizocela ke ukuba ku-YouTube uzosearcha uthi Izwilenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button kuze zonke izifundiso eziphilileyo eziholwa imibhalo engcwele uzoyithola ngaso sonke isikhathi maze uploadwa. Ungakhohlwa futhi nokuthi i-link uyisherishe nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Lapho nihlanganyela khona nithi niyamkholwa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, uyisherishe nabo bonke abantu abathi bayakholwa ukuba bahlole imfundiso abayiphethe ukuba ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengoba konke esifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzoyisherisha ilink ithi Izwilenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge ubaba wethu uNkulunkulu osemazulwini uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ukuba izindlebe zethu zikwazi ukwamukela izwi lakhe, silamukele impilo zethu zibe yimbewu evundileyo eyamukela izwi lakhe liyimbewu ekumele ithele izithelo ngamandla kamoya ongcwele. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla moya ongcwele. Usithethelele amacala ethu
usipha amandla okuthethelela bonke abasonayo size singangeniswa ekulingweni kodwa sisindiswe kokubi Jesu wena oyinkosi nomsindisi ngokuba umbuso ungowakho wena uyizwi laNkulunkulu siyakwamukela uNkulunkulu namandla ukuba usebenze umsebenzi wakho omdalile umuntu ngomfanekiso wakho ngokuba wena usidalele ukuba intando yakho mayenziwe khazimuliswa Nkosi uJesu Kristu sibopha na wonke amandla obumnyama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu aba yisiphazamiso nangaba yisiphazamiso kwizwi lakho moya ongcwele elisazokhulunywa wena uyikhulumela uNkulunkulu wethu osemazulwini khazimuliswa Nkosi uJesu Kristu wena wedwa ngumqali nomphelelisi weimpilo zethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu wena uyinkosi nomsindisi manje naphakade amen. Sheshisa mlaleli uthathe iBhayibheli lakho sihambisane ngokuba akubalekile ukuba ukhonzaphi sibizelwe emgcweleni mawulalele izindebe zakho lilalele njengamanje sheshisa thatha iBhayibheli uhambe nathi kule ndlela esihambayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu sihamba nomfowethu umhlengizondi ozobe sihola enaba kabanzi enjula ngokwemfihlakalo embhalo umoya ongcwele efundisa ekhazimuliswa esihola ekuphileni okuphakade unguJesu Kristu siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ngamandla nangothando uNkulunkulu asinike wona ukuba sizwe izwi lakhe njengokuba impalo isifakazela siloko simbonga uNkulunkulu ngamandla akhe awanika abaprofeti bakhe abangcwele ukuba bashiye nobufakazi njengoba impalo efakaza sibonge uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ayithumela ukuba igcwalise amandla nokulunga wasezulwini wayinika wonke amandla emhlabeni ezulwini ngaphansi komhlaba sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abanika isiphiwo sasezulwini sobungcwele sikamoya namandla izilimi zomlilo njengoba lokhu umoya ubanika ukuphimisela ubungcwele akusiyona into ekhulunywa ngomlomo kepha impilo esifanele ukuyiphila ngokuqonda impalo sambe njengokuba impalo isiyalela impalo iwumhlahlandlela yalendlela le esihambayo nesiphilayo lapho khona silungiselelwa ukuba umngcwele impilo yasezulwini ebekelwe labo abafuna ukuya ezulwini so sibekelwe lendlela ngayo impalo le kumele sabe ngayo ngokuqonda ukuthi ke yini esikholelwa kuyo njengoba impalo isihola ngakho ke kubona bonke abantu abathi bahamba noma baphila impilo yobungcwele bahamba njengokuba impalo iba iyalela indlela abahambi njengokuba beziqondela bona kwabo noma bazekhela indlela yabo kepha bahamba njengoba impalo ibayalela indlela efanele so ubungcwele akuyona into yakhiwa umuntu indlela kaNkulunkulu engephikiswe engeke futhi yavinjwa ukuba indlela yamandla akuyona indlela enamandla indlela yamandla so uNkulunkulu ngamandla akayena umnini mandla ungamandla futhi yena uumthetho wakho konke ophilayo ngokuba umthetho uvela kuye yena futhi ke ukuhlakanipha ukwenzile ukuqonda nolwazi uvela kuye so uNkulunkulu uyisisekelo sakho konke okuhle kepha ke uthi wakhile okubi nokuhle ngokuba ke ebuhleni kwakhe akwakha umuntu wagcwala umoya wenkani noma umoya wakhishwa ezulwini wawukhona ezulwini kepha lo moya kaSathane wakhishwa ezulwini ngenxa yongafuni ukulalela
wehlela emhlabeni ngentukuthelo wafike wangcolisa umhlaba ngamanga nangenkohliso ngokuba ulaka lakhe ukuthi ke akhohlise abantu bakaNkulunkulu abaqede ngokungafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu. So akekho futhi ophoqiwe ukuthi akholwe ivangeli kepha elalabo abakhethiweyo futhi labo abahamba ngevangeli eqiniso bafana nezibula kulabo abasenyameni ngokuba ukholo lwabo akusebona abaziphilelayo kepha sekuJesu Kristu osephila kubona. So sebephila ngemibhalo. So uma wenza yonke into iBhayibheli elishoyo njengokuba kwambuliwe kulabo abahamba ngokwenyama kepha bethi bangamakholwa, wena bathi usukholwa kakhulu usufana nohlanya. Kungcono uma uhlanyela kuKristu kunokuthi ke uhlanye ngenkohliso kaSathane, because abaningi ubona bebhajiwe embusweni obumnyama nasemkhathini bebanjwe ngamaketangu kaSathane ingokuba bagcwele umoya wenkohliso lapho khona bezitshela ukuthi bakhululekile kanti bayizigqila beholwa ukugqila ukuba uthi uJesu wonke umuntu owenza isono uyisigqila sesono. So uma ke uthi uyakholwa wena bese wenze into ephambene nezwi uyisigqila sobubi uthi uJesu isigqila sihlale endlini kepha indodana iphila uphakade. So laba uholwa umoya ingcwele bangamadodana, laba baholwa uSathane bayizigqila zikaSathane. So njengokusho kwembhalo, imbhalo izosikhulula ukuthi sazi iqiniso. Usho njalo uJesu uthi ke lowo ke indodana yomuntu esimkhululile uyakuba ngokhululekileyo. Uma ukhululwa iqiniso unokwazi lokho kufanele ukuze uma uhamba noNkulunkulu uhambe njengokuba imbhalo iyalela. Amabandla amaningi yebo but abasahambi ngembhalo. Ubona egcwala nje bagcwalisa ukuthi kuyaculwa kumnandi and futhi ukukhulunywa ngezinto ezojabulisa inyama. Kepha bese kuziwa kwimfundiso yeqiniso sekuhlezwe embhalweni seyihlolwa imbhalo. Ilapho khona uthola abantu sebefuna ukwakha izizathu zokuthi ke bangakholelwa imbhalo. Manje ke sithi ke masibuyele kuyona imbhalo ngokuba iyona ekuthiwa mesihlola kuthiwa kuyona sinokuphila ophakade, ifakaza ngokungcwele, ifakaza ngoJesu, ifakaza ngokulunga. Sifuna lokho kulunga lokho, hayi kwabantu, sifuna lokho kaMoya Ingcwele. Manje ke glory to God Jesus Christ. Sinendaba esifuna ukuthi sixoxe nabazalwane noma ngabe kuphi mayelana nokhisimusi. Bakhuluma abazalwane ubeze bekhuluma zokhisimusi. Xa unomzalwane noma uqhamuka nokhisimusi. Amithi phela thina solwa imbhalo. Amen. Sazi imbhalo, asazi indaba zezinto ezifundiswa abantu, izimfundiso zabantu. Lalela ke ngifuna ukake ngikutshele nje ngombhalo kwincwadi yaseKolose sahluko 2 verse 8. Noma brother ngabeka lapho kwamanje. Sifuna ukuhlola imbhalo, sifuna ukutshela nje ukuthi asambi ngokucabanga kwakho noma kwabantu noma ngezimfundiso zabo ngokuba umbhalo uyasitshela ukuthi oyani funa kumbe khona olithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize. Kufanele sixwaye, kusho uma uxwaye uyaqaphela uvula amehlo ukuthi wena ngabe uyalazi yini izwi. Amen. Uzohamba kanjani indlela ongayazi? Enye ingoma ithi baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu. Izibuzo ukuthi ke bakholwa yini? Kepha labo abafuna ukuhamba ngokwendlela eqiniso bathi sambulele imfihlakalo yezulu. Ngoba baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo. Thina sifuna imfihlakalo.
Ubona sithi sihlola imbhalo waza leBhayibheli lakho ngokuba sifuna emfehlakalo. Asishumayela ivangeli nje lo plastic ne sweet eight no chocolate nezwasho. Asishumayele lo vangeli. Sifuna ivangeli lokuhlola imbhalo. So ke inselela ivulekile wonke umuntu ofuna ukuphikisana nento esifundayo. Asinankinga. Woza neBhayibheli lakho. Woza nalo. Iminyango evulekile. Yapha ke uma ungenalo iBhayibheli usafuna ukusitshela indaba zomkhulu nogogo nabantu abadala. Hlala lapho. But mawune imibuzo ngezinto ezikeBhayibhelini woza. Asinankinga. Asilwi nomuntu. Sifuna nje ukuthi sihlole imbhalo. Ngidila nembhalo. Mawuzongitshela ukuthi iBhayibheli lafika nabelungu hlala lapho. Ngoba ngizobuza imibuzo wakwazi ukungiphendula bese ufuna ukuxabana nami. Mina ngixabana nawe. Thiwa ke sihlola imbhalo. Siqhathanisa izinto zikamoya nezinto zikamoya. So angifuni uzongitshela into oyicabangayo noyizwayo noyizwile ongenabo ubufakazi. Sifuna ubufakazi. Amen. Ngoba sinobufakazi. uMoses sebethiwa akabhale incwadi abeke nesinkwa lesi obesinikiwe ehlali kuthiwa akasibeke emphongolweni kube ubufakazi. Nalembhalo kuthiwa ibhale phansi ibe ubufakazi. Zonke lezi zinto lezi ezibhaliwe zubufakazi. So uma ungakholelwa ubufakazi awuyena umthwalo wami. Futhi ngeke ngenze lutho, ngeke ngilulwise. Into engizoyenza ngizoshayela isando nesipikili. Ivangeli ngiqinise kulabo abafuna ukwazi indlela yokukholwa. Umsebenzi wami lo kuphela. Angincengile ukuthi ke abantu beze emgcweleni. Ngishumayelela ukuthi labo abakhethiweyo balazi iqiniso. Ngokuba uJesu izimfu zakhe ziyalazi izwi lakhe ziyakumlandela. So methiwa ke xwayani ukuthi ke vulana amehlo. Yazini indlela enihambayo. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha. Onithumbayo. Khona ukuhlakanipha kwenyama, khona ukuhlakanipha kwasezulwini. Amen. So ukuhlakanipha kwenyama kungubuwula kuNkulunkulu. Nokuhlakanipha kwamoya kungubuwula umuntu kulabantu laba abamanje. Ngoba bazibona phela behlakaniphile. Kepha uNkulunkulu uthi bezitshela ukuba bahlakaniphile baphenduka iziwula. Nayo indaba. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha. Kube khona umuntu ozokuthumba ngokuhlakanipha kusho ukuthi ke uzokhombisa indlela ezokwenza wena ube yisigqila noma ube yisiboshwa sokuhlakanipha komuntu. So uma ungenabo umngcwele ke buyasetshenzela. Amen. Mase uza umngcweleni akusahambi njengokucabanga kwakho. Uhamba njengokumyalelo noma ngokucabanga kwaNkulunkulu. So imicabango yakho uyayibeka eceleni. Uloke uyiphusha igcine seyisuka. So ungasahambi ngokucabanga kwakho. Ukucabanga kwakho kuza nenkohliso. So manje sithi ke xwayani funa kube khona abazonithumba ngokuhlakanipha. Okwakuphi lokuhlakanipha lokho? Banike nangenkohliso eyize. Nangokukhohlisa okuyize. Njengokwemvelo yabantu. Ayo ke lento ngishoyo. Okwakuphi lokuhlakanipha yini imvelo yabantu. Gcwele ukukhohlisa, gcwele umoya wamanga imvelo yabantu. Njengezifundiso zokucathula kwezwe. Njengezimfundiso zokucathula kwezwe. Kungani njengokukaKristu. Okay, awuphenyeke lapha sike sibuzane ke manje. Phenya. Uphinde uphenye. Sesiyabuza ke manje. Brother noma usukuma ngokudinga ke manje. Glory to God. Kuwa ke si qhathanisa izinto zikamoya ngokamoya. Haleluya. Awuphinde ungifundele. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize. Nina ke nisibiza ngama scholars. Nisinikele esikoleni ukufunda ngithi.
niyashumayela niyafundisa kepha anishumayela uphenduka nixoxa umlando ngeBhayibheli ukuthi la uJesu wayekhuluma nabantu abathize la umphostoli wayekhuluma nebandla elithize bathi ke uJesu simazi ngokuba uthi yena nginguJesu izolo namhlanje naphakade akaguquki uthi izwi lakhe limilo kwangunaphakade so uthi lezi zinto zifundiseni abantwana benu ukuze bafundise nesizukulwane sabo ukuze lemfundiso ingeke iphele so ulwazi lweNkulunkulu kufanele kube yinto ethelela nayo uma ngitshaliwe kumina imbewu ikhulu ikhiphe izithelo bese kulozo zithelo uphuma imbewu ngifake kubantwana bami bephuma izithelo nabo kube yinto ethelela nayo ubungcwele abushingi so manje akesibheke letheni Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu ukhokha izimali ezishisiwe uthi ufundele kuba umfundisi njengezifundiso zokucathulwa kwezwe ufundiswe izimfundiso zokucathula kwezwe ake sibambe lapho ke nani iBhayibheli sinalo salifunda iBhayibheli manje ke siyahlola bathi uJesu wazalwa mhla ka-25 December bathi akukho la lokho ukuthi nithathe laphi sifuna ukwazi ngaso leso sikhathi kulobo bomnyama okudukisa abantu ngento engekho eBhayibhelini Tua masingazi edele eBhayibhelini masingathayiseli masingasusi lutho masifundise lokho kuseBhayibhelini ukuthatha apho ukuthi uJesu wazalwa mhla ka-25 December kusenjalo ke lo Jesu ni mbungaza nomuntu enithike uFather Christmas ubalo mhlawumbe yamazi asimazi uhlangana phi noJesu nomhla ka-25 December ngoba phela niyakholwa akithi nithi nisindisiwe niyalazi iBhayibheli nikela sikole babafundisi kuphi eBhayibhelini ukuthi uJesu angifune enye into ozongifakela yona engekho eBhayibhelini ngifuna iBhayibheli Thiwa sikole imbhalo imbhalo nansi thiwa konke okulotshiwe ngaphambilini kulotshelwe kuthina naku kula eBhayibhelini thiwa masingathayiseli masingasusi lutho so ungitshela ukuthi wena hamba ufuna olunye ulwazi ongekho eBhayibhelini bese ungitshela ukuthi ungumKristu ucelebrate uChristmas ubalo isithixo lesi isithixo lesi lokhu okwabantu lokhu njengoba lithi ngeBhayibheli ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriel angaze ngibizo lo ncwadi Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu njengezifundiso zokucathula kwezwe izimfundiso lezi zikaSathane lokho kwaSathane lokho akubona kwaNkulunkulu lokhu ucathula kwezwe nezimfundiso zabantu akekho umuntu ozothi celebrate uJesu ngomhla ka-25 December ngizokukhombisa ngeBhayibheli akekho futhi umuntu ozothi usindisiwe ozo-celebrate noma bungaze izithixo ngomhla ka-25 December bonke lama-holide igama elithi holide kwakukhona usuku olungcwele kwasekuthiwa khona izinsuku ezingcwele ngesingisi holidays base baguqula bathi ke kulo holy bazofaka u-I egcineni bese befake u-day so seku holiday ezivusuku nje lokuphumula ngibeleke but u-holiday usuku olungcwele so mawuthi wena uke ema-holidini ayikho into enjalo siyazi lonto leyo kephi yenzeka so uma lithi ke ngomhla ka-25 December uzalwa uJesu sicela ukubona lokho ngeBhayibheli bese nisitshela ukuthi ke uJesu Kristu noFather Christmas bahlangana kanjani kwenzeka kanjani ube noFather Christmas ngosuku othi kuzalwa ngalo uJesu
and kwenzeka kanjani uthi kuzala uJesu ngomhla ka25 kungekho eBhayibhelini. Kanjani? Amen. Kanjani? Akho suku lokufa likaJesu date. Alukho brother. Akho suku lokuzalwa kaJesu date. Alukho. So akhono yedwa futhi obhaliwe ukuthi wazalwa ngaluphi usuku kwakumhla kabani. eBhayibhelini ayibalulekanga lonto leyo. So why nina ke nithatha izimfundiso zokucathula kwezwe nizakhela lezo zinto ukuthi kube izinto enizosibungaza egameni likaJesu Kristu nisindisiwe. Amen. Kungenje ngokuka Kristu. uKristu asimazi kanjalo thina. No, asimazi. So ubalo uhlangana laphi noJesu lo asimazi lo. Asimazi. Into eniyenzayo nigcwele umoya wenkohliso. Nibungaza izinto eningazazi. Ngalo losuku nitaka utshwala. Ngalo losuku niyafeba. Ngalo losuku niyabulalana niyakwazana. Amen. Nibe nithi ke niyabungaza. Bungaza uJesu. Akekho umuntu ozobungaza uJesu ngesono. No. Lo yedwa. Kanye. Wonke umuntu obungaza uJesu uzombungaza ngobungcwele. Ngobungcwele brother. Hallelujah. Ubungcwele sibizene kubona. Amen. So manje sifuna ukukhombisa ukuthi lo umsebenzi wezithixo. Banike incwadi yokuqala seKorinte sahluko 6 ukuthi ke asizikhonzi izithixo anginakubiza ngikele ingane yami ukuthi uFather Christmas ulethe isipho banike leli linye khona bezobona uFather Christmas letha izipho ngenkohliso yabantu bathi ke nangu uFather Christmas lo isihlahla lesi abasenzayo isithixo futhi nakhona ngoba lesihlahla nje uzongena ngaphansi kwaso uzokhonza ngaphansi kwaso uzoletha isipho zobeka ngaphansi kwesihlahla ukuthi ingane yakho mayikholelwe ukuthi ke uFather Christmas ufikile ubaba uChristmas ukuthi ke uJesu lo nizama usitshela lokho ukuthi uJesu lo waphela menithi ke uChristmas ngapha uJesu uyazalwa lezi zinto eziwuthi uhlangana kanjani uJesu nelihlahla lendoda egqoka impahla ezibomvu elethe izipho wakuthembisa nini uJesu lokho ukuthi uzoletha izipho elethele ingane ukuphi lokho eBhayibhelini waphela ke ngisho ungahambi uyofundela lo mfundisi uzofunda into ebhalwe phansi eBhayibhelini futhi awudingi ukuthi kube khona umuntu ozoma phambi kwakho akwenzise assignment akwenzise project iproject yakho methiwa leli izwi leli lencwadi yomthetho mayingasuka emehlweni akho nasemlomeni wakho kuba uzofunda iBhayibheli. Amen. Awudingi uye esikoleni uzosikhokhela. No brother, no. Ungani nabantu besifazane bayesikoleni bayofundela babafundisi bagcotshwa ukuthi baje sebengabafundisi. Ngenxa ukuthi ke nilandela izimfundiso ezikhohlisayo lokukhohlisa nokucathula kwezwe. Anihambi ngokweBhayibheli. Ubone amanye amabandla noma ezinye izinkolo sizothi anina niweke nina niyekela abantu besifazane bashumayela. Ngokuba ke abantu bathi basindisiwe ngenxa yokusaba abantu ke bese bekhetha ukuthi balandele izimfundiso zezwe bafundise izinto ezikukhohlisa. Incwadi yaseKorinte sahluko 6 from verse 9 funa ukukhombisa ukuthi lokhu kuyisithixo lokhu uphelele sohlubela kodwa ngani iBhayibheli. Kepha kangazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Uma ungalungile ukuthi awuhambi njengokusho kwembhalo wena uhamba njengokucathula kwezwe nangezinkohliso zabantu nangemfundiso ezidukisayo awulunganga wonke umuntu ongayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini akalungile. Asimazi uFather Christmas eBhayibhelini so ngizomcelebrate kanjani Into ongayazi. bekuthiwa sibungaza uJesu kuphela singabi nabanye uNkulunkulu. Amen. Manje bese sihlangana sibaningi egameni likaFather Christmas ubalo ubani uFather Christmas Asimazi. wenzani uFather Christmas uzozabungazwe Wafela bani? wafela bani imfundiso lezo esidukisayo abangalungile ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Qhubeka Ningadukiswa ningalahlekiswa nazifebe ezefebe nabakhonza izithombe. so uma uhlala la umcelebrator uthi umzalwane ucelebrator uSathana akathanda ukuthi ngubani Asikhohlisa. akhono yethu umzalwane Amen. okufanele acelebrate enye into ngaphandle kwaJesu.
Amen, brother. I'll celebrate Valentine. No. I'll celebrate Mandela Day. No. I'll celebrate noma ngabe yini. No. Celebrate uJesu wesifezela kwincwadi yaseKorinte sahluko 11 bengaphosisi noma sahluko 11 right bengaphosisi. From verse 23. Ngokuba mina ngakwambulelwa enkosini Awuzweke lokho uJesu uthini kumuntu amnikile isambulo. Ngisho ngabaningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu. Thina sifuna imfihlakalo yezulu. So uma kuthiwa ke naba izifebe asingene ezulwini nabakhonza izithombe uma wenza lezi zinto lezi wena khonza izithombe angathanda ukuthi ngabubani ngisazophinde ngikuhlale funda leBhayibheli. Ngakho ke lithi ke umpostoli Paul lokhu wakuthatha kuNkosi uJesu Kristu ukuthi uJesu ufuna simcelebrate kanjani. Akusekho ndaba zama Passover la, akusekho ndaba zezinsuku zozidla, akusekho insuku ezingcwele. Kubhalwe phansi akithi ke lencwadi nje ngifundisa ngaseKolosi ngifuna ukufakazela lokho engikushoyo manje ukuthi ke ningakhohliswa umuntu. Incwadi yaseKolosi 2:16. ngakho ke makungabikho umuntu olilahla ngokudla makungabi khona umuntu ozokutshela ukuthi ke ungadli lokhu udle lokhu nesiphuzo nokuthi ke ungaphuzi lokuphuza lokhu noma ngemikhosi nayo ke imikhosi kunemikhosi yokudla yayigcinwa noma ukwethwasa kwenyanga noma ke kuthiwa kuthwasa inyanga ngokuba kunenyanga entsha kwenzana ukuthi ayisebenzi lonto leyo noma ngamasabatha nokuthi ngigcine amasabatha asisebenzi lonto leyo okuyisithunzi nje lokho kwakuyisithunzi nje salokho obekuza kuza ubani ke manje Yep. ngempela glory to God kepha umzimba lapha umzimba ngoba Kristu umzimba manje siphila njengokuba uJesu ke methi umpostoli Paul mina inkosi eyangambulela khona yanikela ngomzimba wayo. Amen, brother. Amen. Amen. Umzimba wayo omfundele. Hallelujah. Sahluko 11 verse 23 right. Hallelujah. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho Nayinto engathi mina mengikhuluma nawe ungumKristu usizwana. Uma ungayikhulumi le ungele ukuthi hayi wena userious kakhulu. Uma ungekho serious ngeke uzongena ezulwini. nenganinika khona Nakuke esikunikiwe manje kuphansi eBhayibhelini ukuthi inkosi uJesu uJesu Kristu inkosi yethu ngalobo busuku akhashelwa ngabo ngalesikhathi uJudas Iscariot emkhaphele ngaso ubusuku lobo ubusuku asizwe lento yenzeke ebusuku. wathabatha isinkwa wabonga Manje ke nomzimba wakhe azonikela uthatha lesinkwa uzokwenza kubeke uphawu lokuthi ngizonikela umzimba wami wasihlephula wathi washephula isinkwa. lokhu kungumzimba wami So uma ke sikuKristu bekuthiwa umzimba ngowakhe ngokuba ufikile enyameni wazonikela ngomzimba wakhe ukuthi ke lo mzimba kube uwona ohlehlulela abantu abaningi nothi ke inyama negazi. Sesikhuluma ke ngophawu lokuthi njengoba efikile emhlabeni uzele ukuzobulala isono afele izoni azinike imfundiso elungile azinike imfundiso yobungcwele azangafundise uJesu ngoFather Christmas. No. Azange afundise uJesu ngoChristmas. Cha. Manje wena uthathe lapho ukufundisa ngoChristmas esontweni uthi abantu abalethe izipho ngoChristmas. Yakhohlisa. Sizo celebrate uSatan. Jesus. Senze izinto ezenziwa abantu bakaSathane bekhonza uSathane. Ungena kanjani lento esontweni? Imhlabiso yani leniyenze basontweni? uJesu Kristu uhlanganaphi noChristmas? Kukuphi eBhayibhelini lapho uJesu Kristu wazalwa mhla ka-25 December? Akukho, brother. Nithathe lapho ephoneni. Nginike incwadi umpostoli ebavezele ukuthi uJesu Kristu umzimba wakhe unikelwe. So indlela yokucelebrate uJesu akho suku elibekiwe. Ukuthi ke mhla njengoba kuzoba nephasika siyocelebrate uJesu ayikho lonto leyo. Ngifuna ukukhombisa ngeBhayibheli nalabantu abahamba amaphasika aniyazi into eyenzayo. uJesu wayeqeda yonke yomkhosi leyo imkhosi leyo eyayigcinwa
So thina njengabantu abamenyiwe bemenyelwe ukuba bazonge beyingxenye yevangeli ngokholwa ngezwi. Asimenyenanga ukuthi sogcina imikhosi eyahlula abantu ababanikiwe bona. Amen, brother. Amen. So ngizosabisa ngizositshela ukuthi hayi mina nzala izolo. Nzala izolo ukuhlakanipha kaNkulunkulu akubona kwayizolo. Amen, brother. Akukhathi buso bamuntu. Do you understand? Hallelujah. Hallelujah. So nanje nizikhulumayo nina nikhuluma ukuhlakanipha kwezwe nenkohliso. Amen, brother. Angikhuluma ukuphila. Amen. Ukuphila kusezwini. Amen. Itheni incwadi. Wabonga wasihlephula wathi Wasebonga wahlephula isingo wathi lokhu kungumzimba wami. lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe Ohleshulelwe nina. lokhu kwenzeni Lalela-ke uthi uJesu lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule akhonza sigcina uChristmas ukuze sikhumbule. lokhu kwenzeni ukuba Akashongo yini ningikhumbule. wakho yini uJesu ukuthi asigcina usuku lamhla ka-25 lokhu kwenzeni ukhumbula ukuzalwa kwakhe. No, brother. Washo yini uJesu ukuthi asigcina iphasika No. sikhumbule ukufa kwakhe. Glory, no. Glory to There is a God. lot today. Amen. Jesus Christ. Glory to God, Jesus. Glory to You God. understand? Amen, brother. kanjalo wathabatha isitsha Wathabatha isitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha so ungitshela ukuthi egazini lami ukudla iLord's Supper noma isidlo sakusihlwa ekuseni noma emini. Bible lithi ebusuku kusihlwa. Sihlwa. Nina nisenza ngokundlela ethandwa yinini. Uthi lokhu uthatha lenkomisho ayithabatha uyayibusisa uthini? lesi sitsha siyisivumelwano esisha Manje egazini lami egazini lakhe isivumelwane esisha. Esisha. egazini lami So according to kwesibekiwe la. Ngifuna ukukhombisa abantu baba ayikho lento enicelebrateayo. Mina ngicelebrate uSathane yonke lento enzenzayo. Egameni likaJesu Kristu ngiyamthuka. Ngokuba ngihambi ngezwi lakhe ngihamba ngokuhlakanipha kwezwe. Hamba ngokuhlakanipha lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke zonke. lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke Lokhu kuthiwa sikwenze akushiwo ukuthi lokhu kugcineni ngalolu suku lokhu nigcine ngalolu suku kuthiwa ngezikhathi zonke. enisiphuza ngazo Lezi nenzeni ngezikhathi zonke. enisiphuza ngazo ukuba nikhumbule So akho suku ngingasenza namhlanje. Ngisenza kusasa. Ngisenzele izolo. Ngisenza next week. Ngizosenza noma inini. ukuba ningikhumbule Ukuze senze ukuba ningikhumbule ubalo yile nenzani la nithi niyakholwa ubani uChristmas ubani uFather Christmas uhlangana uJesu noChristmas kukuphi eBhayibhelini lapho kuthi uJesu wazalwa mhla ka-25 December Paul nenzani Kuthiwa nanke kumele sikwenze anikwenzi lokho Ngokuba njalo ukwenza bengikwenza lokho nikwenza ngendlela ethandwa yinini ngokuba njalo nxa nidla ukuba njalo nxa sidla lesidlo lesisinkwa lesisinkwa iphuza lesisitsha nimemezela ukufa kwenkosi akusho ukuthi ize ifike simemezela ukufa kwakhe ngokuthi senze lokho kubhalwe phansi ize ifike ayana simemezela ukuthi wafela thina yes Lord wafela thina wafela thina Hallelujah. sasindiswa Hallelujah. namhlanje siphila umntwana namhlanje saba ngokulunga namhlanje saba ngokuqonda glory to God understand hey thank you Jesus Christ ubungcwele kungukuhlakanipha kwaNkulunkulu ngakuthi uhambe indlela yokugcwele ungahambi ngeBhayibheli angathanda ungabe-ke usukhola iminyaka emngakanani ngigqoka izifatho kepha-ke ukulunga kuvela ngezwi Amen, brother. Amen. nako ndlela abantu belethela inkohliso zezo ubalo ufunani la asibavezele ukuthi abantu bezizwe bakholelwa yini incwadi kaJeremiah ngephetho sakhe ngo-10 banike nathi ngelengelelo samanje because akekho uzomphendula so manje sifuna ukutshela-ke khohlakala kwini lo Christmas beni yonke lento le usathane lo haleluya lena sisimangaze umsebenzi kasathane le mawuthi Merry Christmas kumina ngizokubuka nje yes Lord ngeke lo ngiphikise ngizovela ngibuke amen happy valentine ngibuke haleluya okay usuku layithanda no usuku layifebe haleluya haleluya usuku lokufebe yes Lord lejabule jabisana ngokufebe manje nithi-ke Merry Christmas usuku lelo kasathane nisebenze uFather Christmas lo usathane yes Lord
akho Jesu wahlangana no Christmas la akho Jesu kuthiwa zala mhla 25 December la omunye usezulwini. so le ndaba yezile indaba yenkohliso nomfebe nifeba nangomoya niyofeba noNkulunkulu bezizwe nishiya uNkulunkulu ophilayo niyokhonza izithixo ngalosuku le njengoba abantu bona begwazana befeba bemitha ilesuku la usathane suke sacrifice khona ezimhlatshelo ngegazi leni ngokuthi nimpumputha nifuna ukukholwa yizwi nisibona nihlakaniphile emehlweni usebenza unyaka wonke usayivela uDisemba ukuthi uyofa usebenzela unyaka wonke usebenzela uDisemba ukuthi uma nifuna ukuthenga umuzi yonke into uyenza ngoChristmas Day nangoDisemba lenyanga ebekelo loSathane ukubekela izinsuku kumele wenze ngazo imhletshelo yakhe. Amen, brother. Amen. Bese lithi nile ngiyakhona ngiyamazi uJesu akho umuntu owazi uJesu ozokwenza izinto ephambene lezi. Glory to Jesus Christ. Usho manje uJehova uthi uthini uJehova ningayifuni indlela yabezizwe. Ningayifuni indlela yabezizwe indlela yabezizwe yabona ukubeka izithenga isihlahla uthenga isihlahla sika Christmas. Amen. Unofanda Christmas unezipho sika Christmas uthatha izipho sika Sathane uyozinike ingane yakho uyayikhohlisa ingane yakho uthengele isipho iyalala ebusuku uyavuka ekseni uthi ufanda Christmas ufikile ebusuku lele angithi ingane yakho bephasile uthi ke cela noma ngabe yini ngoDisemba uChristmas uzokulethela ufanda Christmas fika uDisemba ingane yakho iphasi bese bakalo seyilala sekuChristmas angisekulo suku lo lenifuna ukulibungaza lokhohlisa usuku lenkohliso ngoba bonke abazali abenza lezi zinto bagcwele inkohliso baqhambela amangi ingane zabo bese bethi ke wazobona ingane igijima ivuke ihamba ifike ngaphansi nasi isihlahla sesibekiwe sakhanyiswa ngamalamba njengoba usibona lesi ubhalwe phansi eBhayibhelini ngokuba imikhuba yabo iyize imikhuba yenu iyize ingane yakho seyafika lapha ibone ibhokisi eliboshwe kahle igcwele inkohliso ithathe ivule ngenjabulo kepha ibulawa inkohliso akekho umzali ongakuthanda ingane yakhe ngamanga nina abazali nihambe lithi ke niyakungaza ne celebrate nenza zonke izinto lezi ngoba nikhombisa uthando akekho umuntu ozokhombisa uthando ngamanga ningayifuni indlela yabezizwe so le ndlela le angifuni le ndlela le Father Christmas indlela ya Christmas indlela ya Valentine indlela ya Mandela Day angifuni ningashawa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini so manje na ke bona ke bese ingane ifika lapha ivula ke sijabula ukuthi hayibo uFather Christmas ufikile betshela ingane yakho ukuthi uChristmas uFather Christmas ufikile wakulethela lesipho usicelile yabona nje umoya kaSathane ingakho uloluzana uJesu ubona athi ke lapha kwincwadi bright ngiphe incwadi ya Yohane sahluko 8 verse 34 bese uphela ungepho verse 44 no verse 42 kepha ufuna verse 44 ukunina nizigqila zenkohliso sahluko 8 verse 34 go ahead brother uJesu waphendula wathi Jesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kunina lowo nalowo owenza isono ngamanga owenza isono uyisigqila nina sesono nezigqila zesono nina ngokwethi niqamba amanga ngayo yonke lento enenzayo nikhonze izithombe lezi egqila zesono nina isigqila kambe asihlali phakade iBhayibheli ithi ke ababi nabenzi bokubi ngeke baze bangene embusweni kaNkulunkulu sikhuluma ngezifebe nabakhonza izithombe ngeke izigqila lezo izigqila zamanga izigqila zenkohliso banike usahluko 8 verse 44 ukuthi ke uthini ke umoya engcwele ngomsebenzi yabo baphendula abaJuda bathi kuye yes sir asisho kahle yini ukuthi no hlehla ufuna verse 44 verse 42 haleluya wathi kubo uJesu yes sir uma uNkulunkulu benguyihlo uma benimazi uJesu uNkulunkulu umoya engcwele beniyakungithanda mina beniyalithanda iqiniso ngokuba ngafika ngibheka iqiniso liqhamuka ezulwini ngokuba angizizelanga ngokwami angizihambeli iqiniso alizihambeli ngokwami kepha yena ungithumile basho kanjani bengithi uJesu uthi uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphila sikhuluma ngaye sikhuluma ngomoya ke sikhuluma ngaye yini ukuba ningangizwisisi yini ngenza ukuthi nina nithi niyakholwa kepha nilizwe iBhayibheli yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami yini ningayizwisisi into ebhalwe phansi eBhayibheli ngoba phela le yonke iphefumulo lomoya engcwele kungokuba aninakwazi aninakuzwa izwi lami kwazi bagcwele umoya wenkani babona bangamakholwa ngenkani uyathanda uthanda yebo uyakholwa kepha ke uthini umbhalo ngokuba aninakuzwa izwi lami nina ningabakayihlo uSathane phela uyakholwa ke baningi abakholwa kepha bayiqonda imfihlakalo yezulu so umoya engcwele ngoba anilizwa izwi elibhalwe la
ningabayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Father Christmas inkanuko zikababwenu uSathane bayokhohlisa. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Ke ugcwele umoya ukhohlisa abantu. Akemi eqinisweni. Ikho iqiniso, likuphi iqiniso la? Obanikeza isithombe bavezele nasunga speak phansi leso nje ubavezele ukuthi likuphi iqiniso la niya celebrate celebration engazazi. Likuyile. Hallelujah Lord Jesus. Pendula le brother. Yini awubambi ngapho brother samkele. Akemi eqinisweni. Akebe eqinisweni. Ngokuba iqiniso alikho kuye. Likuphi iqiniso uzotshela ingane yakho ukuthi ifike lo muntu lo. Nxa ekhuluma amanga Wafike waletha isipho wasibeka eduze kwalesihlahla. Likuphi iqiniso. Nxa ekhuluma amanga. So ubaba wakho umethengele izipho azifake ngaphansi kwesihlahla athi Father Christmas ukhuluma ngobaba wakho uSathane. Okulethela izipho athi uzoguqisa ngaphansi kwesihlahla lapho khona beninika khona izipho. Msebenzi kaSathane lo. AkhoNkulunkulu okewenza lo ukuthi ninaziphiwo zonke zikamoya ezulwini. Hallelujah. Hayi izipho ngaphansi kwezihlahla uSathane lo. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma ongokwakhe. Nawo umoya wenkohliso wabafundisi benu. Lokhu engumqambi manga noyise wawo. Umfundisi wakho umqambi manga nobaba wakhe uSathane. Nalo Jesu lokwezithombeni akuba akekho la ngizomlanda futhi ngenikhombisa lo Jesu lokwezithombeni asimazi kuya Jesu. Hallelujah. Jesu uthike uNkulunkulu ngomoya. Glory to Jesus Christ. Labo bakhuleka kuyena bakhuleka ngokomoya nangokweqiniso. So manje ungena ukuthini wena ukhombisa isithombe uthi uNkulunkulu wakho ubulawa umoya wenkohliso wena. Ngokuba imikhuba yabantu iyize. Imikhuba yabantu iyize. Ngokhu kugawulwa umuthi. Bagawula umuthi. Ehlathini. Nangu umuthi. Bawugawulile isihlahla lesi. So manje sebeyazithenga ke lezihlahla ezakhiwe kuthiwa artificial trees. Bayakwazi ukusibeka manje egarage asibekele uChristmas ozayo. Akasazithengi manje. So ngokudala babezigawula lezihlahla ehlathini. Kumsebenzi wesandla Lento le ayihlangene noNkulunkulu uJesu Kristu nokuzalwa kwakhe amandla kuhlaza lawo. Umsebenzi wezandla zabantu le. uNkulunkulu akahlale ethempelini enziwe ngezandla. Amen. Ukuthatha lapho lo. Glory to Jesus Christ. Sembula bonke okufihlakele. Glory to God. Jesus Christ. Sembula yonke into. Asikhathalele kuthandwa ngabantu. Ngoba abantu bagcwele umoya wenkohliso. Abantu banamadlebe abantu abajwayo. Bafuna ukwenza izinto lezi abazifuna ukuzenza. Thina ke sikhuluma lokhu umoya oyingcwele sambulela khona. Asikhathalele abantu, sikhathalele ukuphila, ukuphakade, sikhathalele imphefumulo yethu. Le manje uSathane. Hallelujah. Manje uSathane. Ngalezi leli senkhulula emandleni omnyama sentshela iqiniso. Jesus. Ukuba iqiniso liyakukhulula. Amen. Lowo ke indodana yomuntu emkhululayo sengokukhululekileyo. Ukuba iqiniso liyakukhulula ngakho konke. Ezindaba. Amen. Banike bright. Which one brother? Jeremiah bright. Hallelujah. Ngokuba imikhuba yabantu iyize. Kuba yini enyenzayo umsebenzi ongena umsebenzi. Lokhu kugawula umuthi ehlathini. Bagawula umuthi ehlathini. Umsebenzi wesandla. Umsebenzi yezandla sesisebenzi ngembazo. Ulani gawulo ngembazo. Bawenze ube muhle ngesiliva nangegolide. Ayiyona lento engishoyo ukuthi anginasihlahla sangempela. Kepha ke nani isiliva nani igolide kuhlotshisiwe. Bawubethele ngezipikili. Bese ke bawubethela ngezipikili nangezando. Ukuba ungazamazami. Usungezunyakaziswa kuhlale kuqine kusho ukuthi lonto leyo ayidoni into ngempela. Ungumsebenzi owakhiweyo. Yini? Ungumsebenzi owakhiweyo. uNkulunkulu akakhiwe. Awukhulumi. Ayikhulumi lento le. Nalo Father Christmas obavezela. Yakhuluma lento le. Bavezela uPopeye TV. Udlale ukurecord umuntu ngale. Merry Christmas. Ingane zenu bazithathe bazisema mall. Bawuhlalisa umuntu lapha omdala bamgqokisa izinto baqaba amanga ngayo into ayigqokile. Elokwehlele futhi le ingane zijalo isinokufana Christmas. Umoya wenkohliso. Awukhulumi. Lezi zinto zenza nomsebenzi. Uyathwala nokuthwala. Lento uyayithwala uyayifaka egarage. NgoChristmas uyayithatha uyibeka lapha uyayihlobisa ufaka amagolide namasiliva uyaxhuma amalight yonke lento le uthatha izipho uyofaka ngaphansi uyotshela ingane yakho ukuthi hayi Father Christmas lela khehla lelingcolile lifikile la lozokulethela eyisipho. Uyathwala nokuthwala ngokuba awuhambi. Ayinamsebenzi nalo Father Christmas umuhle esombeni. Mlethela
Uyangizwa? Hallelujah. Ubuke ejabulile esithombeni. Kodwa umnge position eyodwa. Akakhulumi. Kuyakhuluma phela bezodwa ukuthi Merry Christmas. Merry Christmas esogweni. Yes, Lord Jesus. Bonke abantu abawu Merry Christmas babelong esogweni. Yes, Lord. Because babenza izinto zobumnyama. Yes, Lord. Lokho sikubizela kuJesu anikwenzi kona. Umsebenzi ezandla yonke into yeChristmas. Into engenamsebenzi. Ngiyahlala phansi bafowethu. Hallelujah. Ayikho lento le. Banike bright incwadi. Ngifuna le ncwadi bright. Hallelujah. Nayi baleka. Holy Spirit. Hallelujah. Nginike le ncwadi Yes. yaseKorinte. Amen. Mophuma kuyona. Lo incwadi yaseKolose. Incwadi yaseKorinte 6. Oh no, it's 11. Go ahead. From verse 24 manje. Sifuna ukuzwa ukuthi ke ngeke ongafuni ukulalela nokuthi nenze izinto ezibhalwe eBhayibhelini ngokuphambene. Even isidlo sakusihla anisenzi ngendlela efanele. Amen. Ithini incwadi? Wabonga wasihlephula wathi uJesu ke awuqale phansi ufuna ukuthi bezwe ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nasi izinto esenzayo mina ngeke ngize ngenze into engazange ngiyamukele kumoya oyingcwele. Yes, Lord. Uma bengenza ngaphambilini ingakho ngithi ngicela into etheleza ngiphenduke ingabe ngisaphinda ngenze leso senzo esongiqhatha lo moya oyingcwele ukuba manje sengisindisiwe umqondo wami usuvuliwe sengizelwe kabusha ngikhululiwe manje esonweni. Lord Jesus. Nekubeni isigqila sesono. Amen. You understand? Amen. Go ahead. Lokho enganinika khona Lokho esikunikiwe nje umbhalo ukuthi ukuthi inkosi uJesu nalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa lalela-ke wathabatha isinkwa wabonga wayisebonga wasihlephula. nanto esiyenzayo thina abantu abakholwayo indaba zokucelebrate izinto zezwe lezi ama-party ama-birthday asihlangana loo nto leyo. Celebrate i-birthday yani lokusiza ngani ucelebrate i-birthday into engiyicelebrate-ayo umngcwele ukuthi ngisendisiwe ngiwucelebrate kanjani ngesidlo sakusihla ngingakethi sibiza ufa kwakhe aze abuye. Yes, Lord. Ngiselebrate ukuphila okuphakade. Yes, Lord. Ngokuba njalo nxa nidla lesinkwa uma njalo sidla lesinkwa niphuza lesitsha siphuza lenkomishi nimemezela ukufa kwenkosi simemezela ukufa kwaJesu Kristu ize ifike ibuye. ngakho-ke lowo odla lesisinkwa imake izwake lalesisa kahle manje. Ngakho-ke lowo odla lesisinkwa aphuze lesisitsha senkosi ngokungafanele. Ingakho ngithi mina kwenziwa yini wena iLord's Supper wephuza nejuice? Kwenziwa yini iLord's Supper wena uyidle kuseni noma isidlo sakusihlwa kuthiwa isidlo sakusihlwa. Yes, Lord. Pho sidliwelane kuseni unecala sidliwelane mina ngeke usidle lesidlo isidlo wena wazange umamukele uJesu uphile impilo yomngcwele awona ufanele ukusidla lesidlo. unecala Ngeke usidle lesidlo ngokubhabhadiswa ngokuba wena uzoba necala ngoba wena ngokwamukela uJesu unecala lomzimba negazi lenkosi. unecala noma kuthiwa usuzindisiwe wona wabuya wazodla lesinkwa lesingazange uzuqele into ethelele wena unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise indaba lekhona kuthiwa sizibhekisise khona ke akadle lesinkwa aphuze lesitsha ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala uma uzokwenza lezi zinto ngendlela engafanele uzidlela uphuza icala ngokuba engawuhlukanisi umzimba wenkosi. ngeke izinto kaNkulunkulu uzenze ngendlela efuna uwena. Lokho kuthiwa iBhayibheli uzokwenza. Uma lithi iBhayibheli wena enza lokho okubhalwe phansi uzokwenza. Uma ufuna ukwenza wena zonke izinto ozenzayo uzenza ngokuhlakanipha kwakho and uzenza unecala. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka abantu baweak okholweni labo ngokuba bahambi ngeBhayibheli bahamba ngezimfundiso zokucathula kwezwe nangenkohliso nemfundiso zabantu nabagulayo. So abaningi bagula ngokomoya bagula ngokwenyama ngokuba abahambi ngokukholwa ngezwi. Nabaningi balele
balele. Abaningi balele ingakho ke incwadi la eMaroma ithi ke uNkulunkulu wabanika umoya wobuthongo Hallelujah. ukuthi balale bese bahamba ngendlela efanele. Jesus. Bagcwele umoya balele khona bebaye emasontweni babanje umoya kaSathane wenkohlisa ukuthi hayi hambani esontweni ngiyeze fike esontweni afika ashisa ubuthongo ngokuba likhi ivangeli vele. USathane ulwa nokuthi uhlezi ulele uyafika ekhaya kumele ufunde iBhayibheli ufike lobuthongo ngapha bethiwa buka iTV kuphela nya ubuthongo. Kepha uma besizahlulela thina Ngapha ke uma ukuthi wena uyazibhekisisa besingayi kwahlulelwa ngibhalo uzosinda kulesahlulelo sembhalo uzosinda kuwahlulela kaNkulunkulu uma wena uzokwenza ngakho konke okusemandleni uqinisekise ukuthi wena uyahlola imbhalo uhamba njengokuba imbhalo ngeke umuntu ozokwahlulela. kepha nxa sahlulelwa siyayalwa So manje uma ke sesivula imbhalo siyayalwa ingakho sihamba kwembhalo siyayalwa manje ukuba ukukholwa kwethu makuhlale ezweni. Amen. Siyalaywa inkosi Izindaba uJesu lokhulumayo manje ukuze singalahlwa kanye nezwe. You understand? So abantu benkathi besikhuluma kanje mhlawumbe siyaxaka no. Isiyalo lesi Lord. ukuze uma uthi usindisiwe ungezulahle nabantu abathi basindisiwe noma bangasindisiwe. Wena buyela ezweni lenkosi uJesu Kristu. Buyela eqinisweni. Amen. Buyela kwiBhayibheli. Niyakuloke liba onondindwa ngezimfundiso ezidukisayo ezijabulisa inyama. Ningonondindwa ningobahola nami nihola yonke imimoya engasile le. Awukwazi ke ukuthi wena ungaholwa amakhosi amabili. Fanele inkosi yakhe ibe yodwa. Ayifuna ukuthatha isinqumo manje, isinqumo esakho manje. Njengoba sikhuluma lezwi sifaka umoya weqiniso kwena. Sithi hlola imbhalo ukuthi iBhayibheli lakho liyayivuna nento yenzayo. Mina ngayivuna uyenzelani ngo? Yepha ohlanganyela nenkosi ungumoya munye nayo. Kepha lo ohlanganyela nenkosi ungumoya munye nayo. Balekelani ubufebe. Shiyani indaba zokufeba. Ngoba ukufeba ngokomoya nihambe liyohlala emasontweni amandla. Nihlale lapha engazi ukuthi yonke into elungile ngoba nilandela izibonakaliso zenkohliso. Anilandela iqiniso, anifuni iBhayibheli. Umuntu bethu ukhuluma iBhayibheli niyamshesha ukumvala ngoba yini nifuna ukuthi ke lilandele abafundisi abazoninika iziwasho nempepho nezintambo kanye neziwasho novaselina banifuthe ngamaduma adlisa inyoka nifuna lezo zinto. Egameni nje lokuthi nifuna ukupheba nifuna ukulahla ukuhlupheka ebalivele uhluphekile komoya womile ezindaba. So sanibiza ngokuniyana ngeBhayibheli simbusele eqinisweni asilahle umuntu sambula iqiniso. Sambula iqiniso kulabo abafuna ukuphila. Baningi abakhona kepha imfihlo ngalo wezulu abayazi. So sifuna yona sithi uNkulunkulu sambulele. Ukuze nathi sokwamulela abanye abalahlekile. Amen. Sibizele emngcweleni. Asibizelanga kwenye into. Umngcwele kuphela. Holiness unto the Lord. Ubungcwele enkosini. Baningi incwadi ezenzo noma sebefuna ukubuyela kuJesu. Incwadi ezenzo sasho 2 verse 38. Labo asebefuna ukubuyela kuJesu Kristu ababona bafuna ukuhamba ngezwi. Wathi uPetro, phendukani. Now manje isikhathi sokuphenduka. Iloyo naloyo abaphathizwe. Lowo faneka babhathiswe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu, not egameni lika Father Christmas. Not egameni likaMfundisi wakho. Yonke into esiyenzayo siyenza egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Akho Christmas no Father Christmas ozokuthethelela izono. Okulethela nezipho uSathane lo. Khona niyakwamukeliswa. Phendukani yelawo nalawo ababhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono. Uma wesontweni lapho khona ngashukela leli evangeli wena uhlezi esontweni likaSathane. Phuma lapho. Hallelujah. Sizanani ukuthi ke uthi uyakholwa kepha uhambe ngezwi. Uboshelwe nezoni. IBhayibheli masingaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Kukho ubudlelwane phakathi kokukholwa nokungakholwa.
Ukuphi ubudlelwane phakathi kokulunga nongalungi? Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Fanele ukwazi ukwahlukanisa. Uma ukwazi ukuhlukanisa ukuthi iBhayibheli awulazi wena. Okungcolileyo nokwahlambulukileyo. Ukuze ukwazi ukubona ukuthi lo mfundisi wakho uhlanjululiwe ngezwi kufanele ulazi iBhayibheli. Uma ungenalo iBhayibheli, umfundisi wakho uzokufaka ukungcola, uzugcina ungasaboni into wrong ngaye nangemfundiso yakhe ngokuba wena sowukholelwa kuyena, awusokholelwa kwimibhalo. Nize nifundise abantwana bakwaIsrayeli zonke izimiso uJehova. Wonke umuntu obizela emngcoleni kufanele afundiswe yonke into ekhona eBhayibhelini. Azikhulume kubo ngesandla sikaMose. Azikhulume kubo, azikhulume kubo. Azikhulume kubo. Amen. Ngesandla sikaMose. Ngakho ke sithi ke nawe ke manje phuma esontweni lamanga. Pendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Naloko kufanele ukuba abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke nizobe senikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ezindaba awubizwe ngenkani. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu oyokubabiza. Mina ngimlakhe memeze. Umuntu obiza abantu uNkulunkulu. Wafakaza. Uma wena uzwa izwi lenza umehluko. Ungaqinisa ikhanda lakho. Uze emgcoleni awuzi kumina. Uza kuNkulunkulu ubizwa uyena. Usebenzise mina nje. Angilutho mina. Ngivesele nje. Mina nje livumele ukuthi uNkulunkulu agcwalise imisebenzi yakhe enze konke afuna ukwenza. Futhi angikudluki angijiki. Amen. Sisindiseni. So wena uzokusindisa wena. Kulesi zukulwane esiphambeneyo. Uyakusindisa. So manje uma ufuna ukusindisa uzosithinta kule number lo ibonayo ukuze senze indlela yokuthi wena igama lakho lingene phansi emabhukwini abantu kumele sibabhabhadise. Bese ke senze indlela yokuthi sifinyelele kwena ukuze ke ungene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethela kwezono zakho. Uma sokuhlala ngemfundiso ke yobungcwele bese uthola isiphiwo sikamoya oyingcwele ugcwaliswe. Ngeke uthole umoya oyingcwele ngokuthi uvele walala wavuka noma ubhabhadisiwe wasekuphela kanjalo. Uyaphila ubungcwele ukuze wena uthole isiphiwo sakhe. Ngakho ke yilo naloko ofuna ukubhabhadiswa uyakusithinta ngenombolo ebonayo noma unemibuzo mayelana nalemfundiso esifundisayo uyosithinta egameni likaJesu Kristu. Sithi uNkulunkulu makabe nomusa athele uthando lwakhe ezinhliziyweni zenu nithole ukuphila kukho konke uNkulunkulu akhazimuliswe. Sithi ke namanje sicela ukuthi siphinde sibonane futhi ngolesibili uNkulunkulu evumile. Amen. I-charge wayifakanga la. Stop for umkhuleko brother. uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu okukhanya, Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ngokusipha Akwazi uNkulunkulu nje right. Record. Sorry brother, sorry. uNkulunkulu onothando, Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu obele, Jehova oyingcwele, uNkulunkulu onothando. Siyabonga Thixo wamazulu ukuba Jehova oyingcwele usasigcinile, usasivikelile, uNkulunkulu onomusa ukuba silethe izwi lakho kubantwana bakho Jehova oyingcwele uNkulunkulu, njengoba usho uNkulunkulu ukuthi isithembiso esabo bonke uNkulunkulu abantu Jehova oyingcwele wena uyobabiza Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa. Siyacela uNkulunkulu uthinte inhliziyo zabantu uNkulunkulu onothando baphenduke ezonweni zabo bayisindise uNkulunkulu kulobiyaluyalo uNkulunkulu balesikhathi Jehova oyingcwele usathane uNkulunkulu ebusa ebantwini. Siyacela Jehova oyingcwele kuba umoya wakho uNkulunkulu oyingcwele Jehova oyingcwele usebenza ebantwini ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Bahlabeke inhliziyo zabo Jehova oyingcwele balizwe izwi lakho uNkulunkulu bavule ukuqonda njengoba wawukhona uNkulunkulu enyameni uNkulunkulu nabafundi bakho abavula ukuqonda abavula ingqondo ukuba uNkulunkulu baliqonde izwi lakho. Namanje siyacela uNkulunkulu onomusa ukuba abantu bavule ukuqonda uNkulunkulu banike understanding balizwe izwi lakho ukuze bazosindiswa ngoba ngaphandle kwalo uNkulunkulu angeke basindiswe uNkulunkulu onothando. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakhuleka uNkulunkulu ukubuya nathi Jehova oyingcwele usipha amandla uNkulunkulu uPastor Zondi uNkulunkulu noMinister uBrother Zulu uNkulunkulu banika amandla uNkulunkulu kuba baqhubeke nezwi uNkulunkulu bashumayele izwi bangasuki uNkulunkulu embhalweni ongcwele uNkulunkulu banikeze abantu isinkwa sokuphila Jehova oyingcwele. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Amen.